Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. To all my fans onto TV, it's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Golden Arrows 2. I'm joined by Uskele. Siyaphila njani bafowethu ninonke? Yeah. Cha bafowethu sithanda ukubonga ngoGubevu. Gubevu simfihle kahle wahamba kahle. Welcome Gubevu. Yeah. So hle simkhumbula Gubevu wona amaze ngingawasho. Okwanabi neKaizer siyayithanda iKaizer sinasay. Sizoye eground ngoba sithandani iCaves Kahle. into esiyele ground ukuthanda iCaves sasithatha lokho esikuthatha sifake ekukhwini sambe siyolala Ngiyakuzwa bhuti. akukho okunye sizakwenza ngoba ngeke sikushintshe kwenze eground singabalandeli so uma ngabe sokusebefuna ukumkhipha ibona bayomkhipha abaphathi Ngiyakuzwa bhuti. so okwethu ukuthi badlale sithatha lokho esithatha sifake ekukhwini sambe siyolala Ngiyakuzwa bhuti. samukele bafowethu ayikho into esizoyenza kwabonga uDlela sengibongile The man of the match. I-man of the match uvuma ngoba uyavuma